ukuthi into e-wrong ingagcina isibonakala engazuthi i-right ngenxa yokuthi siyenzeke isikhathi eside, nalaba abayenzayo i-wrong bebe entitled ngani ngokuthi sebeyenza isikhathi eside, they are used to it. Yangithi uyayibona leyo nto leyo, khona umuntu oseyijwayele into, uthi ayikho right, and naye reasoning deep down uyazi ukuthi ayikho right. La sinenkinga ye-South Africans, and le shandisi ngizokubreakela yona down, captain, ube ne-understanding, because angifuni ukuthi singabi united kule situation, because isi-affecta sonke la, captain. Sinomakhelwane bethu, omakhelwane bethu bavumelekile ukuza kwi-country yethu, but kumele kube khona imigomo abayihambayo ukuze bengene kwi-country yethu. Thina njengama-South Africans asoze sibe nendaba ne-South African elise-USA elingana-document. Reason being is si-realistic thina mfethu, ukuthi cha, ukuthi omunye wethu musa ukubheda, musa ukusirepresenta kambi kuleyo ndawo. Grand sharp komakhelwane bethu abanye bafikile illegally, sangaba nankinga nabo, sangabaxakazisa kwanganamsindo. Angithi uyayizwa lento, captain? Sabahlalisa, beyichazile iy'nkinga zabo, sishelwe laphayana, indlala isibulele, iy'nkinga yiningi. Hhayi makhelwane, ayikho inkinga, singabona ukuthi sihlanganisa kanjani la. Umakhelwane usefikile, inkinga umakhelwane-ke, sina sesikhala ngey'nkinga manje. Makhelwane, sizamile ukukuvusa, siyabona ukuthi impilo iqala ukuhlangahlangana nasekhaya, bathi sekumoja, ungabuyela ekhaya. Cha, umakhelwane akasafuni ukubuyela ekhaya. Umakhelwane usefuna ukuchazela wena ukuthi ngeke, ngina 21 years ngihlala la kwakho, manje muthi angibuyele ekhaya ngoba angisazi muntu ekhaya, ngisakhuphula ishilo. Iy'nkinga zakhe umakhelwane usezenza iy'nkinga zakho. Makhelwane, wena ngakuhlalisa ngoba wawusenkingeni. Njengamanje mina senguwumuntu osenkingeni. Reason being is, makhelwane, usebenzisa ama-resources ami, imina okhokha i-tax, awuyikhokhi i-tax. Makhelwane, wena kunama-siblings akho nobhuti bakho asebefundisa ema-institutions, bawo-professor, bamadini, bayini. Siney'ngane ey'na-same qualification, makhelwane, ey'ngawatholi lama-opportunities. Iy'ngane zethu sesize zajwayela ukuthi i-unemployment kusho ukuthi thina sidalelwe imisebenzi. Ibikhona imisebenzi, because uma ukuthi uyabheka lapha kwi-Madlanga Commission, captain, kune-sister ewuprofessor ene-PhD, applyile kwesinye isigele, kade ekhuluma laphayana mfethu uMr Soul, wathi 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 leya hlotmane leyana ifaka ulayini abawujantshi. Uyabona ukuthi siyalimala mfethu, imisebenzi iyadayiswa. Maningi ama-lectures uma ufunda e-university obonayo ukuthi le lecture le akuyona eyala, but sinabo abantu bala abafundile fangabe bayasikelezisa, but abawathola ama-opportunities. Ubobona uma ngabe kuphuma ama-recruitment, wathiwathi noma ama-document, ukuthi abantu abamnyama baphumani, ama-South Africans aphumani. Kuthiwa ama-South Africans alazy, nani nani. Lezi iy'tolo ey'vulwe ekuseni ngo-4 zivulwa obani abalazy? So nayi i-situation la, njengoba ngikubeka, captain, umakhelwane usefila entitled manje, umakhelwane useyishaya isifuba. Khona enye ivideo nje kade icirculate yomunye usisi oyisomaliyeni esho ukuthi we are taking over iy'kole zenu, nina ni useless, sizothatha i-economy yenu. Awukwazi ukukhuluma kanjalo sibhekene ne-situation ekanje, is-affecta leyo situation. Sizoba nama-leader angahlali nathi, because awukwazi ukusolve i-situation yala ongahlali khona. Usabo Mbheki mengabe ethi akuyona i-issue lesikhala ngayo, bafethu, nina nirepresenta thina, nifuna ukuzwa ukuthi sikhala ngani. Siyanitshela ukuthi Malema nayo into esikhala ngayo. Nawe le nto, Grootman, wawukhala ngayo ngenkathi uhambela iy'tolo ufuna uku-check abantu ukuthi ba-documented yini, imisebenzi itholakala rightfully, nani nani. Uyasijikela manje, and lokhu sijikela kwakho as-understand kwenzakalani. Ayithi uyayibona inkinga ningi kanjani? Thabo Mbheki uthi inkinga akubona abantu bokufika when it's come to indaba yemisebenzi. Thina siyakutshela, wena awufuni umsebenzi, wena awuhlali la sihlala khona. Siyakutshela, wena ufuna ukusitshela ukuthi i-theory yakho nebelief yakho ithini. Thina sikutshela inkinga yethu njengomuntu owayethe wena uzolwela iy'nkinga zethu. Nazi iy'nkinga zethu, nithi nina akuzona iy'nkinga zethu lezi. Hayi bona imhlolo, siyanitshela nje ukuthi izona, izona lezi iy'nkinga zethu. Nithi nina no, zona iy'nkinga zenu lezi, thina siyazazi. Ithina sazi iy'nkinga zethu. Thina sabantu besilisa, ayikho into esingayikhomenta ngesilumo, asisazi. Singafunda ngasebhukwini, singaba ne-idea ngoba sikelezile, asikaze sibe nesilumo lesi siphatha amacheri. So amacheri ane-understanding yesilumo, asikwazi ukubuza ukuthi how does it feel mase umuntu ekutshela, mase ufuna ukumphikisa njani ungayazi situation. So siyanitshela ukuthi thina si-affecteke kanje. Abafethu abasebenzi, ama-seisterethara namasaluni esithawa ayagaxela kakhulu blind ama-South Africans, akhokhiswa amarenti angayenzi sense. Kuningi, sithi thina sicela ukushawa umoya kancane siyikhanda, and asinankinga nabantu abala legally. Sithi thina laba abafike la ngokungamvumo. Oh, sindo suka lapho, ngeke, ngeke siye ndawo. Thina siyawazonda ama-South Africans. Asiniphikisi ukuthi niyawazonda, washiyeni phela kwi-country yawo. Uhlala kanjani emzini womuntu omzondayo ngenkani? Asiyindawo. Hawu mfethu, siyani. Vuma ukuthi ni-smart, nihlakaniphile, ninswebhu ngayo yonke into. Sithi thina hambani nishandise niyoyenza-ke ngasemakini, vele ninayo le nto, anisidingi futhi, asindawo bafethu. Musani, musani ukusenza kanje, bafethu. Le nto akumele kube into esi-break-a apart as Africans or South Africans. We need to think, sicabangeni, sibe realistic. Musa ukuzenza isilimo usemzini yabantu, ugoloza ukuhamba. Akugcini lapho, wena usuphethe i-remote. Akugcini lapho, usulala wena kwi-main room. Akugcini lapho, usushisa impepho khona. Akugcini lapho, usutshela iy'ngane zakhona ukuthi kuningi kuningi. Niyazi ukuthi ama-Afrika, abantu bala e-South Africa abashayela ama-truck, abanama-passport more than 6, bewavezile, bewa-produce ukuthi kuba njani kunganamsindo. Reasonani lento yobukhokho, mfethu. Uba kanjani isigore emzini yabantu, mfethu? Ingasongitshela mina ikaKhumalo lana, mfethu. Wena uyena owaKhumalo, but usubeka imithetho kaKhumalo, ukugolozela abantu bakaKhumalo manje. I-wrong lento, bafethu. Like, ibukeni nani, siyazi neprostan, seniyasazi isiZulu abanye benu. Ibukeni, bani realistic. Yabo, bonke labantu abagcwele lapha ey'ndaweni abangumsindo, esinamaphepha, uma uthi unephepha kukhulunywa nawe, kuthiwe abantu abala illegally. Why wena ube nenkinga manje? Wena phuma kule nto, wena uyi-South African, angithi? Thula-ke. Thina, wena uyayikhumbula i-process owayehamba ukuze ube la? Cabanga nomuntu ola ongayihambanga leyo process, uthi wena akayekwe. Oh, wena wawuyihambela le process, uyahlanya, kusho ukuthi wena. Hey, bufethu.